Umfulo washamanzi. Umfulo washamanzi. Esintabeni kwanobamba. Umfulo washamanzi. Umfulo washamanzi. Umfulo washamanzi entabeni kwanobamba. Umfulo washamanzi. Umfulo washamanzi. Umfulo washamanzi. Esintabeni kwanobamba. Umfulo washamanzi. Asha. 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 Umfulo washamanzi. Asha. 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 Umfulo washamanzi. Asha. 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 Umfulo washamanzi. Oh, Pegela. Ilada. Esi. Hey,
Etala semachachi asasa ho salamon. Etala semachachi Etala semachachi
Give
insizwa zonke zasembumbu ngikele umdidoli wethu esele kamala ngukosinathi mina ngwanzimande khona lo gagwini phezulu umdidiyelo ngiphethe lo sangiphethe namake ngikhuluma egameni lensizwa zonke zasembuthimo siphakamisa ukubonga emndenini usiboleka lensizwa le ukuthi isigade iphinde isifundise kuningi ke besikhuluma nayo ngeke ngakuqala phansi kuningi besikhuluma isifundisa kona yomdidiyeli ukuthi ukuyiphatha into enjani ukuthi yini elindelekile ifise binazo ngalesizwe sakithi ngiyazazi okubuhlungu ukuthi ihamba nje besinevumelwano nayo nezinto efanele mayilungiswe kwasho ukuthi nako kufa sekuseduze kwasho nje kwayinqoba so ngikhuluma nje ngibongela insizwa zonke bese ngithi nje sibhlungu sonke siyinsizwe ukushiya umdidiyeli bese nethemba lokuthi hayi ukhona uzofika ziningi izinto esenzela zona esixazulule zona inkinga kukubi alungise sithemba ukuthi sizoqhubeka lapho leshiye khona akukho okuningi engakusho ukubambezela
kodwa nje sihlunge enhliziyweni zethu ngalensizwe eleli la emdidiyeli wethu iloko nje ngithi angikusho kafishane yabo ake ngidedele ubaba umnguni omdidiyeli wensizwa zakamakhaya yakhuluma egameni labadidiyeli yabo ngiyanimekelana no ngokubizizwe ngamakhaya etholeni umnguni ke njengomdidiyeli obekhona isikhashana esijana mina ngisemusha bomdidiyeli nenyanga nje ezimbalwa ngikhona kodwa ke insizwa engiyaziyo njengenduna ebesibambisene nayo kwenzeni uzinzo endaweni yaseMbumbulu ukuthi kube khona izinto ezinhle ngoba niyibona insizwa zingaka nje ingoba besibambisene nomdidiyeli uGumede bekwentsizwa ke ingenawo amagama amaningi ibingathanda ukukhuluma kakhulu ibingani ngamazi bisho lokho nje kushoyo sheshe inkulumo ilunge ngicabanga unasekhaya futhi ke bengena umuntu okhuluma kakhulu silobeneke vele ke na uGumede ngokuganselana kuno antu wabo uganekithi kamakhaya so sazana nje kudala ke noma ngisemncane mina sisebancane nathi nabanye abafowethu bakhona la uGumede silahlekelwe kakhulu ke ngokuthi uGumede ashiye ngale ndlela sike safika sizombona ngihlabhe bekuphela konyaka ngasekupheleni uDisemba saba nethi uma uqala kaJawo kangisazi kodwa sibe nethemba lokuthi uyalulama sasingayiniki ukuthi ngelinye ilanga khona amaduze sesizofika sizomfini besinethemba lokuthi sisazophila naye isikhashana eside kodwa ke amacebo kaNkulunkulu ke akephilisa umuntu nesikhathi kaNkulunkulu asikwazi ukuphilisa umuntu njengoba siphila nje sonke asazi ukuthi ngesinto ezayo ubani ozobe ephila ubani ozobe ngaphi mhlawumbe ngikhomba kuhle izinto ezayo sasa nje sazi ubani ozobe ephila ubani ozobe ngaphi owaziyo uNkulunkulu kuphela okuyena ongumqalisi nomphezulu izifundo zethu isekhona ke emhlabeni ukuthi nje senze okulungile ngasikhathi zonke akekho umuntu ongenayo amaphutha amayiphila mawuphila uba nobhathi futhi ngeke uthandwe wona wonke umuntu ungeyona imali thina ke besimkhonzile uGumede kakhulu njengoba ngisho nje abe insizwe emnandi kakhulu ey'nsizweni nje bekuba mnandi makukhona yena futhi bengeke kuhlale kungahlekwa makukhona uGumede ngoba bey'nsizwe kuyifake namancono kuhlale kuhlekwa nje kumnandi makukhona yena ngeshwa-ke umuntu obekufanele ngabe uyakhuluma kule ndawo uNgcongo ababambise nayo isikhathi eside kodwa nangu ubaba umbona uzokhuluma naye ukubambisana okube ukhona kodwa uNgcongo-ke mawubekuNgcongo wabeka uGumede ngeke uyizwe indlela mawuhamba nayo kuzohlekwa ubungasuka la uzofika ulude kuhlekwa xoxa izinto ey'ndala baquke ngey'nto zabo besamagoso besiningoma ukuthi hey uyakhumbula ngelanga lithile sibambane endaweni ethile kanje kanje abantu nje bamnandi bafowethu-ke iy'nsizwa zonke nesizwe sonke sasembothimulu anilahlekelwe nodwa imbumbulu yonke iphelele anilahlekelwe nodwa bafowethu silahlekelwe sonke nje sithemba ukuthi-ke oyongena ey'cathulweni zakhe uyokwenza akade kwenza uGumede nokungaphezulu siqhubeke nokubambisana iy'nsizwa hlale y'bambene njalo nje ngoba into ebalulekile la ukubambisana njengabadidiyeli bala imbumbulu sayiqeda izinto ey'ningi ezayidala iy'ngxabano lokubona insizwa zingaka nje sihlangene ukuthi wasembothimuni wasembo empeni wasembo esimahleni wakamakhani wakathoyane kukhona nje ukuthi phela bakhona amakhosi kodwa ngokubambisana kwey'nsizwa sibambene into futhi engasukumi phansi siyibutho nje eliqine kakhulu elihlonishwa nayo belihlonishwa nayo ngonyama sazi leke ezobeka ukuthi izohlonipha yini kodwa le ekhotheme bisihlonipha yazi ukuthi kuneyibutho lasemuntu belingeke libe khona ke lelo butho insizwe ezifana noGumede zingekho libe khona ngoba insizwe ezifana noGumede bekwazi ukudedela insizwa sikwazi ukuthi sibambisane emsebenzini wokha isizwe sikaZulu lo msebenzi esiwenza akona owethu owesizwe wokubumba isizwe sikaZulu sihlonishwa
umhlaba wonke jikelele amajado esiwadlalayo nezonke izinto zenzayo zibuka umhlaba wonke usuku umuntu emelika afuna ukuzobona ukuthi cha ngifuna ukuma sengi-South Africa ke ngiyobona embumbulu kuphi embumbulu qabla abantu abashaya igazi ingoba bekhona abantu abafana abagumele hayi ngaze ngikhulume kuze kweqa ke ngihleleke ezantsi Dulu shayira. Kanti kulo ugumethe nje bensizwe nokuthula. Engayifundi engasile ngimazi sekusasima ingoma. Bazomdideli. Sihamba zonke indawo la sibuya woZulu. Siyacela ekutheni insizwa njengoba ibamisele kanjena. Noma khona insizwa engaboni kahle ngoba insizwa zikhuluma ukuthanda kwazo. Ukuba kusayidala ngabe insizwa zikho. Uthi hayi khona insizwa zami, khona insizwa zami into engayindawo. Siyafisa ukuthi insizwa eyibona into enhle iqhubeke nayo. Uma ubona lento enziwa insizwa zonke zasembumbulu awuhambisana nayo uhlala ekhaya.
Come
ngithi iyangithinta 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 pheyangena ngewindi iyangithinta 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 pheyangena ngewindi iyangithinta iyangithinta pheyangena ngewindi iyangithinta hawu uyashisa iyashisa intamphesi ubeni iyashisa intamphesi ubeni iyashisa intamphesi ubeni iyashisa intamphesi ubeni iyashisa Umteka bukhuluma umteka bukhuluma obethembika njalo umteka bukhuluma obethembika njalo umteka bukhuluma obethembika njalo uthi umteka bukhuluma akuzwa ange kambukhuluma umteka bukhuluma wangishaya wangishaya akhe ngishaya wangishaya awushono shono Fulash amanzi ayintabeni kwanobamba. Fulash amanzi. Fulash amanzi. Fulash amanzi entabeni kwanobamba. Fulash amanzi. Fulash amanzi. Fulash amanzi ayintabeni kwanobamba. Fulash amanzi. Fulash amanzi. Habe. Fulash amanzi entabeni kwanobamba. Fulash amanzi. Shama. Shama. Fulash amanzi. Jaya. Shama. Fulash amanzi. Shama. Utemzimkhulu Athirathelele umuntu methi uzalo Ashinga methi baba kuboba Ashinga wena ngaka Wadisa washo Ungojo Athirathelele umuntu methi Ashinga Abubusi yosi
Abubusi Yosi. Abubusi Yosi. Abubusi Yosi. Iyakuthinta indaba yakhe nangewendi. Iyakuthinta. Siyayikhuza indaba iyaqhubeka iyaphambili. Siyayikhuza. Abe. Siyayikhuza indaba iyaqhubeka iyaphambili. Siyayikhuza. Utsizwa kwekale kilongeswena. Utsizwa makale Akhali tiloko, ilumsebenzi wetiloko kanti. Uyathela ukuthandayo. Uyathela. Uyathela kufa ngoba ukhetha uthandayo. Uyathela. Batusizwile yini?
Esse
manje